Bengikutshelani iqiniso. Bengizongitshela iqiniso lani-ke wena? Lokuthi yini ndaba ungasayishayi ngayo. Ubuzomtshela. Mhlawumbe bengizomtshela-ke. Imtshele phela. Inkinga wena Awumtsheli ngani sewungenile ngoba wena. kwaphela- Futhi vele wena Enza manje ngoba useless usho. vele. Enza manje Useless. ngoba usho. Mhlawumbe njengoba sikhuluma ngobaba nje vele uyangenzela yonke into wena useless awukwazi ungenzele lutho vele. Isho phela ukuthi uyakwenza. Uhlala engenzela yonke into ngaso sonke isikhathi. Ukwenza Lo uyahluleka kangcono kumina futhi. lo. Yikho. Ehhe ungenza kangcono Ehhe, futhi. Ngoba ngiyazi ukuthi phela- Uyahluleka vele lo. Uyahluleka awungi-afford. Awungi-afford. Uyahluleka. Yena yonke lento- Yena ungenzela each and everything engiyidingayo empilweni. That's why ke. Ingako umnika. Yes. Nawe Utshela ngithi ungena isikole indaba. sakho sisuke la Yes, kumina. that's right. Utshela isikole sakho sisuke la Mina kumina. ngithi ngifuna ukukhiphela iqiniso la and uyabona ukuthi seliphumile iqiniso. Enza manje lo muntu ungitshela indaba amasimba. Eh, ngiyakutshela Ngiyakutshela. ngizophinda futhi ngikutshela ungathi ngikutshela amasimba mina. Ubheke uma ukhuluma nami uthi uthi ukhuluma kanjani nami. Ungangikhulumeli mina into engayizwa. Ungalinge nje ungikhulumela into engayizwa mina. Yini ekwenza ulale ne-stepfather sakho? Ngoba uyangenzela yonke into engiyifunayo. Umuntu kama wakho lo. Eh, uma usashona phela sekusele mina-ke. Nenkinga nalokho? Manje wamtsheli ngani umfowethu ukuthi akayeke? Ngoba uyisilima. Yingakho ngamtshela uyisilima. Ngisilima Akangenze lutho, ngisilima manje akenzi manje lutho. nokulunga. Eh. Ngisilima mina. Awukaze angenzela lutho. Yini owake wayenza? Ikhiphe manje siyibone. Angithi uze Ngisilima mina. kumakhamera wena. Ngisilima mina. Ufuna uze kumakhamera wena ngoba Ngisilima ufuna mina. ukwazi iqiniso. Nali-ke iqiniso. Awuveze kumakhamera Usungibiza ukuthi yini ngesilima owake manje wena. wangenzela yona empilweni. Usungibiza ngesilima. Veza isilima Mfethu, ngicela vele. uhlale phansi mntaka baba. Ngiyacela. Usungibiza ngesilima. Eh. Yo, Asusa lesigora sakho lapha phambi kwami mfethu. sizosuka uma uhlala phansi. mfethu. Asusa lesigora Ngicela sakho uhlale lapha phambi kwami. phansi, Mfethu. Yazi mfethu. Hayi bo nomngane wakho uze yangena ngizomtshela wara wara wara. Eh ungenzelani empilweni veza la kumakhamera. Yini owake wangenzela yona ephathekayo wena? Yo, Khuluma phela. Ngisasibona isidingo sokuphendula ngoba usungitshelile. Eh stepfather sami singenzela yonke into. Siyangisatisfy everything engiyifunayo siyangenzela. Yini pho umbize nge-stepfather lo muntu onamanyala angaka? Yini Ngoba ungasho ke ukuthi isithandwa stepfather sami? ngoba i-stepfather siyangichaza. Kahle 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 akusona nje stepfather sakho. Yini? Shuthi indoda yakho. Eh ungasho Ungikaze nakanjalo. ukulalana naye. Eh ungasho nakanjalo futhi. Ungasho nakanjalo. Mfethu, hamba mfethu ngenyawo zombili uyazi. Shiya le nto. Awuzizwa ukuthi uthini ke Hayi wena? vele baba. Awuzizwa ukuthi uthini? Zizwa ukuthi uthini? Hayi vele bafa. Awungeni la. Into yethu soba u-two ufanele Inja, siyilungise soba udoti u-two. womuntu. Soba u-two ungangeni. Ungangeni. Doti womuntu. Angibona udoti ke mina. Winja Awungangibizi wena. mina ngodoti. Ubheka amagama ongibiza Winja ngawo. wena. Ungangibizi ngenja. Winja Angiyona. Angiyona inja. Winja Awungi-affordi. That's why Sukela ngiyekile. nini? Awungi-affordi. Sukela nini? Awukazi wangi-afforda Sukela nini? vele. Awukazi wangi-afforda. Kusukela nini? Awukaze. Kusukela nini ngaso? Kusukela kudala ngijola nawe awukazi wangi-afforda. Winja wena. Wanginandaba. Bafo ngicela.